Lana-ke sise e-showroom. Ngicela ukunitshengisa uhlelo lamabhokisi wonke esiwaphethe. Ngicela-ke siqale ngapha on our left, masibuya on our left siya on our right, and then we are going to the center. Masibheka-ke ngapha lamabhokisi lawa wonke kungama-Spanish aphuma eSpain, akhiwa eSpain bese afika la kuthiwa kungama-Spanish guitars. So bese siyabuya siza ngapha. Uma sibuya siza ngapha, this is local, yakhiwa khona ngapha ePhoenix, kuthiwa ama-mini domes, kuthiwa ngama-mini domes. So uma ubheka leli la phansi wena mfowethu, lakhiwe la babe benze ngazuthi benze iy'thombe zomfanekiso waJesu Kristu. Ngicela-ke futhi sidlule sizobona ngapha la. Uma uzobona kukhona nale kuthiwa i-Last Supper. I-Last Supper-ke inabafundi bakaJesu ababe u-12. Uma kuthiwa i-Last Supper kuchaza ukuthi-ke kwase kuyilanga lokugcina uJesu enabo ngaphambi kuba akhuphukele ezulwini. Then lana-ke i-local nale futhi ase-Phoenix mfethu, leli bhokisi kuthiwa i-Versace, ukuthi iyabiza kakhulu-ke kanjalo nale. Then-ke uma singcobisane wethu-ke, that's where we are beginning. Siqala lana-ke masikhuluma indaba ka-390. This is our scheme esiwu-390, okuchaza ukuthi-ke bonke abantu bakini kufuna bangene ngapha. Uma ngabe lihambisana nani-ke leli bhokisi futhi njengokulibona la, lana-ke sibe sesifaka ini-ke, sesifaka sisuke sesifaka i-cross, bese sibeke imbali la, then bese-ke emhlabathini sesibeka i-lowering device lesithi amadlela ahlaza, then bese sesifaka ucarpet, then sesibeka igazebo ezoba la ebhokisini for ukushilda abafundisi uma sesikwehlisa. Kodwa ifamily yakini laphana mfowethu isuke ina 12 seated chairs covered, and then-ke bese sebebuka ngapha. So-ke uma ufuna ukuthopapha-ke, then-ke usuthopapha from la usuza kulawa, and then ngizocela-ke uze ngapha-ke futhi. Uma usufika kulawa-ke uza kwi-class, then uyawabona nje nawe ukuthi-ke noma wabuka ku-TV ngenye ilanga ajwayele ukuhambisa abalingisi noma ama-MEC noma iy'khulu zezwe, and then uze nangapha futhi. It's all local. It's all local. It's all local. Ngizocela-ke siye ngapha-ke manje on my right la esenta-ke bhuti wami. Let me show you. Mhlambe uzobona, this is a steel. This is a steel dome. Ivuleka ngaphi le? Oh, okay. Ivuleka iyawayindwa, ifuna ngiwayinde ngapha khona uzoyibona ukuthi ihamba kanjani. Khona uzoyibona mfowethu ukuthi ihamba kanjani phakathi. Iyawayindwa lelo khona yami nase siyiswayindwa ngapha. Then uyasibona. Then uzobe usuyasibona ukuthi sihamba kanjani leli bhokisi lami. Ngicela ungibambele ngalena-ke bhuti wami khona uzolibona phakathi. Njengoba sengiyivulile nanso-ke phela u-left hand wami ukabi kahle. Uyabona-ke nanso-ke sengicela ukuvala kanjena la. Ngicela mina ukukuvulela ngapha ngikubambele. Nakho-ke mfethu uyabona-ke, this is also local. I-steel dome lesi, ngicela ukusibeka nje center. This is a steel dome. It's a class, it's very classy one, and you can see it's black. Then ngicela futhi ukudlula sengiyangalena-ke manje. Lana-ke mfowethu-ke sesikhuluma indaba-ke yama-ethnic group. Uyabona-ke la mfowethu, njengoba ubona nje isikhumba, amanguni wonke ama-local. Njengoba usibona, uma ulibona naleli la ngcoba umuntu omkhulu kabi, u-prime minister wakhona la ekhaya, yilo leli. Then siyadlula size ngapha nalana futhi mfowethu, uyabona ukuthi class is all local. Then sengiyabuya sengiza la. Then steel, and then bese kuba nala wakhona-ke futhi
So iservice yethu-ke ihamba kanjalo. Uma ufika la kufuna ukukhululeka ukhethe ubone ukuthi no, nansi ngempela la kuwumsebenzi. But i-showroom kufuna ikubuyisa ithemba ukuthi no, lo wami othandiweyo ongasekho uzohamba kahle. Uzokwenza kanjani? Kufuna ubone mina ukuthi ngi-confident. Futhi mina uma ngabe ngi-confident funa uthembe mina. Uma uthembe mina ngisho nomsebenzi wami u-right. Abakuqala ukubuza nje umbuzo ukuthi yiziphi imoto zethu, alaphi amakhaza ethu. Ake ngikuphenduleke, ake siqale ngeimoto-ke. Iy'moto zinama-category. Uma udlala umasingcwabisane kufuna ube ne-family car. Yini i-family car? Yiyo le moto le, i-family car. Bese sekuzothi angithi umasingcwabisane ihese yakhona yini? Yiyo futhi leya esemva kwakho uma ubulokhuzana yiyo le eseceleni. Ama-vehicles wonke lawa njena ayiskimu sikamasingcwabisane. And then uma ukuthi uthopaphile ziba u2, kuba i-family car awuyikhokheli i-family car. Uyithola ngoba uyiskimu ukuze uthathe umndeni wakho use emathuneni. And then-ke bese sekuzothi uma ngabe uthopaphile uthathe idom. Lezi zamadom yilezi-ke ezingama-BM, ama-S7, ama-S5, then ama-Discovery, ama-Range Rover, bese kubuya kuzoba namalokhuzana, nama-Vito, ama-V-Class. Then bese bebuza futhi ukuthi ibhasi khona yini? Yes, ibhasi khona yokuthatha umphakathi. Umgodi usenza njani? Siwuthenga thina. Uzolifaka yini itende ekhaya? Yes, sizolifaka itende ekhaya. Then bese sebebuza ukuthi ukudla kuthola umuntu onjani? Cha, ukudla sisuke sikupha, hhayi ukuthi ukukhokhela eceleni. Sikunika ukudla. Isamba sokudla sikunika kona ku-6,500 rand uma ubala imali. Kuyini lokho kudla naye sikunika kona? Uma usufikile-ke wafika la ekhaya, into esiyenzayo ukuthi kufuna sikunikeze kuqala umthombo. Umthombo ukuthi umthombo wombila, umthombo omela ukuvubela. Bese kunika no-10 kg impuphu. Owenzani? Ukuyoqala utshwala. Lo butshwala lobu buzosizana. Buyi-combination, buhamba nomuntu ozoya emathuneni. Emathuneni yilo butshwala lobu bese sikunika nekesi lika-beer. And then amadoda-ke bese kuba nenhloko yenkomo. Bese kuba noflawa phela awu-10 kg. Kusho ukuthi uyayibona lokho mbinjani? Siqala utshwaleni, sakunika inhloko, sakunika nenyama yangaphakathi, ufu. Noma nithi ngesikhathi tripe noma ini amathumbu. Sase sisinika futhi nekesi lapha notshwala kuthi sesiqedile ngamathuna. And then sesiyabuya sesokunika manje u-anyanisi. Sikunika no-10 kg u-anyanisi. So awumlindi umalume noma ubaba omncane osegoli ozothi efika akudelise umngcwabo athi hhayi abengasasebenzi. Yonke into siyenza, angithi sikunika nanemali phela futhi ukuthi ukwazi ukufona nehlobo. Kuya nokuthi ungcwabela lapho ungcwabela emakhaya nje sikunika nangu no-2,000 rand ufone uthenga neyobo. Uma ungcwabela ngapha edolobheni sikunika 1,000 uthenga neyobo. And then mase sekusukile kusuka nansi ibhasi, nansi imoto, sesifikile nama-heads, sesiyakuthatha nesonto lenziwa la etendeni lakasibe. Yonke into uma ufuna nomfundisi siyakunika mahala ba.